Buya laviwa, mi buya stando sami. Buya laviwa, mi buya stando sami. Buya laviwa, mi buya stando sami. Angisakwazi nokulala, angisakwazi nokucabanga. Hello. Hi. Alright. Shabana. Yebo ngabile man. Ngibona qhubela kwenza ukuziphelele. Cha uzifihle phi na? Ngifona lapha. Brakho uma kancane ngingena apha endlini ndijonge lo mntana ubukhona na kodwa nawe ungandilandela man if umind yabo. Bra nami ndenza ngongo. Athawazi ukuthi ukuphuka kwenhliziyo kubuhlungu kanjani. Usafunani empilweni yami ungasangithandi uyangilaya noma ujajuliswa ilezi zinyembezi ezikhanyayo emehlweni nami. Uthi angikuthembe kanjani? Angithi wena ulisoka kanti mina ngawe nginomona manje uthi angiqhubeke nawe kanjani? Njengoba ziningi kangaka izandla ozibambile sami uzosibamba kanjani? Isikhathi sami uzosikhanda kanjani? Uthanda ukuthandwa yimina mina.